Again. Ngiyabonga kakhulu. Ngibabingelele bonke abaleli bevuma FM. Igama lami nginguMakhosi uKhambule noma abantu bambiza ngophimdlozi Khambule. Sephinde kwabilona lelo langa le-6K Makhosi on dial nosis Jacinta kaNgobese kuwona lesithathu. Awazwasakaza. Yes. Okay, njengoba namhlanje sikhuluma ngezithebe nje omunye umlaleli mhlawumbe ekhaya uzobuza athi nekabi isithebe siya uma kufanele wenza isithebe wangasenza kabe kuyavalekani izinto zakho. Yebo ziyazivaleka izinto zakho because idlo soyibona ukuthi ke awufuni ukubalalela ufuna ukubahlonipha. Uma sikhuluma ngazo izithebe nje sinjathi sisachaza kancane la emsakazweni ukuthi ke izithebe asikhulumi ngeenkukhu. Asikhulumi ngokuthi wenza inkukhu zihambisana nezinto zamaladi kahle kahle. Isithebe sisikhuluma ngokuthi lana ke uzoginqa isitwana sama ngezinyawo ezu4. Ngaba ukuthi imbuzi, ngaba futhi ukuthi inkomo. Ngiyathi ke mina ke kubantu abafika mina bezosiza kanti befanele benze isithebe if umuntu unamandla embuzi. Ngi-advise ukungabi imbuzi eyodwa, ehlisa kube imbuzi ezu2 ngoba umkhulu akahambi uhamba nemnkosikazi wakhe. Noma ufuna ukwenza ugogo usengahambi yedwa uhamba nani nekhehla lakhe uyabona. So kumele ukuthi unamandla enkomo kufanele wenze inkomo ke kodwa nje izithebe zizodwa eziyavula kakhulu futhi ziyafuthi iphinde zikuvalela impilo yakho. Uma nje utsho uthafala usenze isithebe wangasenza wagcina uphimise ngomntu uzokwenza ungakwenza lokho into zakugcina lokho kancane ziyavaleka kancane ziyavaleka gcina sekushaka mase fanele wenza ingumo ezu4 ngenza isibonelo njalo uthafala wenza inimbuzi ezingaka ngenxa ukuthi ke wena ke awuzange usigcina isithembiso owasisho noma owathi uzosenza noma usifezekise kanjalo uyabona ebese futhi kumlaleli ekhaya uzothene kabe uyakwazi ukwenza isithebe Makhosi phezulu komsamo ophehlela amanzi amnyama. Cha, awukwazi ukwenza isithebe phezulu komsamo ophehlela amanzi amnyama ngoba soqonda ukuthi ke awuphakela idlozi kepha uphakela imimoya engekho noma uphakamisa izinto zalomuntu owaphehla amanzi amnyama wasekhaya. So engakho mina ngihlezi ngiadvise kakhulu ukuthi ke before wenza isithebe nathiwa into efika kuwena enhliziyo ukuthi ufuna ukwenzela abantu abadala basekhaya noma amathonga kini qala uyohlola qala uthole i-guidance from umuntu owunyanga noma owumthandazo umisangoma ozoguide ngayo yonke indlela ukuthi abantu abadala bathi noma kufanele kuhanjwe ngale migudu le. So kubaleka kakhulu ukuthi uhambe uyohlola qala before wenze le misebenzi le and then ke kulandele uma ekhaya ufisa ukwenzela umzali wakho noma ufuna ukwenzela udade abangane zakhe ufuna ukwenzela umkhulu uma uthi ufuna ukwenzela abantu abashone uphila wena kukhona bangemuva bakade bahambe emhlabeni bengakaze benzele ungalingi ukuthi uqale waqala nganyakithi noma umuntu omdala wasekhaya ngiyacela ungalingi ukuthi uqala ngoba uyobusidonsela amanzi ngomsele kumele kuqale kwenzelwe labantu abangaphambili qala manxa wenzela labantu abahambe uphila so qonqikela abantu abashone wena uphila babizwa ngani ngamadlozi ebese laba owazalana bevele kade bahamba emhlabeni yilabo ekuthiwa ke amathongo ke labo fanele singayiphambanisi lelo amathongo ibona okhokho laba abaphethe umsamo wethu ebese amadlozi yizingelosi zethu lezi ezinjani nazo ezilekelela amathongo uma sifuna ukuhlangana namathongo kuxhumane nogogo bethu abesibazi noma uma bethu baba bethu into ezikanjalo. So ke ngiyacela bakothi nje sihloniphe kakhulu siyazi. Let's talk to the ladies abasoba ubaba uyisikoleni. Baba wami ngizalwayo kufanele ayenze le. Sounds of yeah. And so much fun in studio, man. We're still with Makhosi on dial, still taking your voice notes. And would like to on a couple of things. That's what he's here to do. Some of the voice notes. Angibingelele Jacinta estudio lapho noMakhosi noSiyanda. Bengicela ukubuza kuMakhosi ukuthi kungabe kusuke kungoba ungaziphakamisanga ngiyithebe zabantu abadala if nje kwi-relationship yakho nabe nomuntu wakho wesilisa ene kube khona izinto eziba nje kube up and down nje izinto ahambe aphinda abuye ahambe kungabe kuyini nje kona lokho yazi ayigive ngiphathekile kabi angiyazi nalento ukuthi yini ngicela nje uMakhosi angasho ukuthi ngabe kuyini lokho ngiyacela ngicacisele ngiyabonga. Thokoza mama wami ngikuzwa njengathi umama nje impela ngiyokulalela kwevoice ngizolisho nje iqiniso ngingananazi noma kuthiwa ngingafihli izithebe nje mama zihambelani noma zihlangana nama relationship
sijasise cathi ngiyazwakala. So uqonda ukuthi ke wena mawami la wena uhamba wedla amagobongo ngoba uhamba nedlozi elinomona kakhulu engabathanda abantu besilisa. Awuqala ubadlela igobongo lelithi igobongo lendiki nendawo ukuze mothana nomuntu othandana naye kuzozwakala kahle kube mnandi nejabula. Kodwa kwezithebe nje sona sami akuhambisani nemjolo makhambisani nama relationships nje. Singaxhuma sila ngaxhumani khona. All right. Sinta phethu mina phethu ngihlala emqashweni athi ubaba akasidingi umama usewashona ekhaya komama ke ngakhona bayasixosha asihlali ngisho khona nje manje phethu angisafisi ukuthi nakube khona izinto ezizenzayo ngoba siyabona ukuthi kumnyama yonke into akwenze kulutho amathuba omsebenzi awaveli ngoba nje phethu kukhona engifisa ukwenza angazi ngaqalaphi yazi angazi ngempela okungazi ngoba angikhaya kakabi nalo. Thokoza khehla lami ngiyakuzwa ngibuze ejuleni komoya impela angingasho ukuthi akunankinga ngisho bangithi akunankinga kahle kahle oqonda ukuthi ke edlozi nguhlezi kunama alternatives kwizinto ofanele uzenze if uthe ekhaya abandingi okhaya kobaba ekhaya komama abandingi ikhona indlela khehla mthi ngenza ngayo kukhona indlela ukuthi izinto efuna uzenza nizenzela emfuleni noma nizenzele ehlathini noma nizenzele entabeni noma olwandle nami abantu bami bethatha isikhathi ngithuthi bafisa ukusizakala kodwa emakhaya kwamukelekile kahle mabafuna ukufihla kahle kahle so indlela enoma the best way singenza ngayo ukuyophahla noma senze olwandle noma entabeni noma emfuleni into zokuzokwenzeka lapho uzokwenzeka nje 100% because usumemeza idlozi lakho kungekho umuntu obambe inhliziyo embi emfuleni so ke lapho ke nje into zakusozokwenzeka ke khehla lami.